Alright, ngikubingelele-ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona-ke mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala ukuyona-ke le channel awenze kanje u-like ivideo ebese-ke uyasubscribe kuyona-ke i-channel ungaphinde-ke uciphe izi-notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona-ke ivideo esiyifakayo osukwini-ke lo namhlanje bekade kutrenda iy'ndaba zokuthi-ke Orlando Pirates ingase ibuyele kwi-CAF Champions League. Lokho kuza ngemva ukuthi-ke Orlando Pirates ifake isikhalo noma icala kwi-FIFA lokuthi ST Saint Lupopo yaseCongo okuyiyona eyakhipha i-Orlando Pirates kwi-CAF ngathi khona engakwenzanga kahle ongahambisani nemithetho ye-FIFA. Kuthiwa-ke iLupopo yakwazi ukuthi-ke ibe nomqeqeshi osakwi-suspension ne-suspension ayithola ngenkathi-ke ecoacha iqembu under 20 wakhona-ke eDemocratic Republic of Congo. Bese kuba nomdlali-ke futhi laphaya uHenock Molia nokuthiwa-ke wasayinwa isikhathi-ke sewinde lama-transfers livaliwe. Bese kuba-ke nomdlali-ke futhi laphaya uRamos Gashala Wanet ekuthiwa-ke unama-passport awu-2. Lokho kwaveza-ke iy'nsolo kwi-Orlando Pirates ezokuthi-ke mhlawumbe khona okumele kubuye kwezwe kubhekwe indlela lo mdlali-ke arejiste ngayo kuyona-ke laphaya iLupopo yase-DRC. So osukwini namhlanje bekutrenda-ke indaba zokuthi Orlando Pirates already isibuyelile kwi-CAF Champions League, nakuba lokho kungakavezwa public, kodwa-ke kuthiwa-ke umthombo impela-ke uveza indaba zokuthi-ke already iLupopo isichajiwe, then-ke isigwebo seLupopo kuthiwa-ke ingase iwuphinde umdlalo ne-Orlando Pirates. Kune-date-ke nayo okuyiyona-ke etrendayo kuthiwa-ke lo mdlalo ungase-ke ubanjwe ngomhla ka-21 November, kodwa-ke nje akukho osekhishiwe public, ama-rumors nje esikutholayo ezinkundleni ezokwexhumana. Makwenzeka kukhona esikutholayo okuphathekayo mhlambe oseku-official ngizophinde futhi-ke ngizokwenza-ke ivideo la kule channel. So make sure ukuthi-ke uyasubscribe kwi-channel. Mina nawe asihlangabezane kwivideo elandelayo, nisale kahle.